Kanti ke nokungawuphuza utshwala kusiyona i-achievement. Uyaba nje umphupho omile njengokhabaja. Kanti nina kube nashi kuma-content senihluliwa nje. Vele ngeke ngabhori ama-content njalo nje akahambanga kahle. Hawu, zamani uyishintshiwe le nto engeke vele ngabhori. Kumele nina seleni manje akubuyanga kahle. Ngisazi. Yabo wena Khabaja wena, ngifuna ukukuthumela ngezulu wena mfana wami. Usungijwayela. Yey umfowabani usigubhu sencika lo umfowabani. Wena khona izulu lingathumeleliwe uwe kodwa. Lingancaba nje nalelo zulu. Oh, emandoda enqanqamuka kanje. Uthatha umindlalo ongaka. Uthatha abantu imidlalo ongaka ngosama. Ayikho ama-job opportunity ngalapha. Ayikho. Thatha amathayela lawo kuhambe yokhanda imazimbadada ukande ukhandela ibantu. Lapha udayisi uthola imali ungangamuka lapha. Sanibona mama. Unjani mkhulu? Yebo mama ngibheke ejozini. Ngifuna ima-taxi ejozini. Ngicela ukubuza ukuthi ama-taxi ayini ejozini wena. Ungabuza udriver. Mara lena ayiye ejozini iya eGoli lena angithi ya impela. Okay mama ayikho ke mankinga. Few moments later. Wait driver. Ngicela ukubuza ukuthi kade asifiki emajozini. Ejozini ngophi manje? Abantu abalawa eGoli. Hawu. Ngisho nini? Sikutshelile nje ibhodi before ugibele. Awungeke mama mina ngizolisa plani. Hayibo singena ngaphi thina ngoba sikutshelile. Uzoshintsha wena tasejozini Ngiyakubuza ukuthi mina kade ngiyeGoli la mama. Nangamuntu asukela bo. Nayi imhlola yami bo. Hayibo. Who's your TikTok crush? Obvious, Khabaja. Oh, wemankabe yami, nayibona imihlola, nayibona into engangisho, nayibona nemankinga. Wemankabe yami, ningabi abantu ongayifuniyo yabona wenkabe. Imanti nje ethambiwile ingakufaneliwe, osamkelo shezi, ilachama, omankosinathi leyo bantu lezi emachama like TikTok. Iyona abantu emele nisifocus kuyo. Hayi mina bantu, uyangibona nje mina njengoba ngizomele kanje nje izaphi, ngizomele nje ngemapoto njengento. Ungangenzani into wemandoda kithi? Ungangenzani? Bandla ningadlali ngami nganiyenziwani duty mina bese nikhuluma nje baqinisa nganiyenziwani duty nganiwa ngani nje moya yami banifuna moya yami kanje umankabe mina wemankabe mina nkosami ngazi mina nje bandla please Jesus mina ngithathiwe kade ngathathiwa vele senginemuzi nginemoto ngidrive amabhokati please bandla ngizingashadiwa ngicela nje ukwazi ungazungimoshela imishado yami please. Mfethu ngeke ngikwazi ukuthandana nawe mina nginomuntu wami. Lapho usho usibu, umuntu nosibu. Uzoqala nini uma umuntu usibu manje? Hey angisazi. Babe uyayazi le challenge edumile it's bring ibele on the table. No stand sami angiyazi angabe ngiqambiwe manga angiyazi nje inkosi impela. Awufuni yini ngikwenze? Ya yenze. Okay. Hawu, unali into engangisho, uyabona into engangisho. Uyayazi inkinga. Hawu yini babe? Hey angisazi. So awusho ukhona nje umuntu wena ohlekisana naye? Mina. Yeah. Angisazi. EmaNazaretha isonto ngabe lasheshe nje ukuphuma. Inkinga ngathi basuke balala ojahile. Yabo lo muntu sosejahile esontweni nje ukuphuma hambe. Baqale slow but man 5 minutes konke. Cabanga ingoma ingaka cabanga. Angisazi. Angazi siyashonaphi le makhaphula ithi mijola ihlanisa amagama yayo. Ithi gugu plus fundo. Kumfu
Ufu. Angisazi. Wendoda kanti inkinga yakho ukukhohlwa seyaphela yini kanti? Ya, seyapheliwe. Hawu ndoda, yaphela nini? Ini? Inkinga yakho yokukhohlwa. Uba. Hayi, ngathi ziyaduma la.